Alikho elishona lingenazi ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ibhekwe ngabovu eyokuchibiyela eFilidi. Isihluku esifazane ebulala izingane zakhe kanti kubanjwe inqwaba yensangu ebabanango. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Akazi ukuthi yozala nkomoni ku-Ward 23 ngaphansi kamasipala abaqulusi njengoba kuqhubeka ukhetho lokuchibiyela emva kokushona kwekhansela ebeliphethe le wadi. Lolu khetho ke lingenelwe amaqembu amane kuyi-ANC, i-IFP, i-EFF kanye ke nomkhonto wesizwe. Azwakalisa ukwezethemba amaqembu angenela ukhetho lokuchibiyela olubanjelwe ku-Ward 23 ngaphansi kamasipala abaqulusi. Iziko lezindaba ze1KZN TV lixoxisane nalamaqembu aveza ukuthi akwenze konke okufanele ukunxenxa amavoti. Kunezimayini ke ezigcwele kule ndawo le esikuyo ezashiywa nje zingenziwanga izinto okufanele zenziwe khona. ANC masilithatha le wadi sizozama ukuvisitha leyo nto leyo emayilana nezimayini sikwazi ukuzirevive nezimayini lapho ezingareviveka khona. uRasta Ndwandwe uyena esimbeke njengecandidate le-ANC ungumuntu wakhona la and uyazazi idingo zabantu bala. Umphakathi iwona oyikhethelayo ikhansela, so asidictate ukuthi sifuna usibanibani, siza emphakathini sihambe from VD to VD sibuza ukuthi manicabanga ukuthi ubani onganimela nibe ikhansela. That is i-procedure yethu ezomkhonto wesizwe ngiqale ngikudefine. Kusho ukuthi ngalokho nje abantu abakhetha uThokozani Shabangu ukuthi abe ikhansela lo ibe i-candidate yomkhonto wesizwe kule by election, so yibo abantu abanethemba ukuthi uThokozani Shabangu uzobalethela idingo ezidingakalayo. U75% wentsha umsakaza usebenzi sifuna ukhansela wethu into yokuqala epriority ukuthi andise noma dala amathuba emisebenzi yentsha. Sifisa ukuthi izingane ezifundayo ezikoleni umasipala azilekelele ngokuyithengela ama uniform. Sifisa ukuthi abantu besifazane okuyibona abanemvelo yokuthi bayadinga ama sanitary towels umasipala uwa provide mahala kuzo zonke izikole ezikhona kulo masipala msaka. Kanti IFP iveza ukuba bayazethemba ukuba bazokwazi ukubuyisela iwadi ngakubo. Abantu abaziyo abavoti kodwa thina sifisa ukuthi iwodi lethu siligcine njengoba iwodi kade liphethwe iIFP. So ke sikwenzile konke ukunxenxa abantu sibacela sibachazela nangeqembu leIFP. Kukhona abaningi imizeminingi ebisithembisa abanye bebethi bazobona, so ke sifisa nje sengathi kungahamba kahle konke. Abe Labour Party bathi ngokuqala bengenela ukhetho endaweni yasebaqulusini. Sila ukuzongenela ukhetho okungokuqala eKZN. So lokho ukungenela kwethu ukhetho ke okusho ukuthi sizozi introduce eKZN ukuthi lento ebesiyenza kuma mines noma kuma firm kakhulu kubasebenzi sifisa ukulekelela kakhulu nasemphakathini ngoba siyayisnotice ukuthi ezinye zezinto ezenzeka emsebenzini zidinga ukuthi singenelele nasemakhaya. So sikhona nje as Labour Party ukuzongenela ukhetho ukuthi eKZN kungokuqala singenela ukhetho. Khona manjalo kulindele ukuba kuvalwe izikhungo ngehora lesishagalolunye kusihlwa kanti imiphumela yalolu khetho izophuma kusasa. Kubika uThobeka Dladla izindabeni ze1KZN TV ngisebaqulusini. Ubesezame ukuzibulala izikhawu ezintathu owesifazane ogcine ebulala izingane zakhe ezimbili okukhona kuzo nomntwana obenezinyanga ezimbili vo esigamekweni ke esishaqise umphakathi eNgonyameni eThekwini. Abomndeni wezingane ezishonile bathi bafuna bulele ejele umsolwa obanjwe esesekubhacini eMsinga. Usakhungathekile uyise wabantwana ababili abatholwe bedindilizile esigangeni nokusolwa umama wabo ngokufa kwabo. Ekhuluma neziko lezindaba lona wesilisa udaluleke ukuthi kayikho ingxabano ebingaholela ekutheni ke lona wesifazane enze lesihluku. Ingane ubulele ingane wayishiya entabeni ngezizathu ngingazi ukuthi ungabe wenziswe yini ade imdinile mhlambe ngoba ngikhumbula isitwa sesixabana ngoba besilale Saturday sikhulumile yonke into kahle sixoxile nje kwakulala nje ukuthi hayi yonke into right. Emva kwalokho ke kuba ukuthi ke busuku ke
ebusuku ekuseni ngesonto bese ngithola ucingo-ke lisuka ngasekhaya ethi uma hayi ngathi baphuma ney'ngane ongababoni ngoba bengale endlini behlela le ndlini emva lokho kwawuthola ikholo kanjalo ngathi sebaphuma begijima beqalaze yonke indawo kwakuthi akatholakali nefoni uma ngiyifonela babe seyivalile ifoni yakhe ngathola ucingo lisuka ngala ezansi esikonje la ingane ezatholakala khona ibulele wayibeka khona wayimboza khona bangitshela ukuthi na ingane zakho seyishonile ngoba bathola iphepha nenamba zami nenamba zikama belandisa iziko lezindaba lona wesifazane ubevakashe kubo kwezingane ngenhloso ke ukuba alekelelwe ngazo kwazise ube nezinyanga ezimbili etetile ilungu lomndeni libizelwe ke endaweni yesigameko ngamalungu omphakathi abeya emsebenzini ngemuva kokuthola okukulala kwezingane esikhotheni nokutheke uma bebheka bathola ipheshana elinenamba yalona wesifazane kanye ke nobaba wezingane kubikwa ukuthi ngesikhathi umphakathi usakhungathekile owesifazane uthumeleke abantu ukuyobheka ukuthi seyitholakeleni izingane mabechaza nabakubo bachaze because nje bebalekile ubachazelile should before bamlokhuza amaphoyisa uye ngoba yena uthi yena ingane uyikingile ngoba yona even nale ngiyibona esithombeni ngoba ngishuthelile beyiphuma igazi ngamakhala ngingazike noma kwenzakaleni kahle isiphi isizathu ukuthi ezenze kanje ukuthi mhlambe ngiyafisa nami ukuthi angazi ngahlangana naye ngimbone khona namele leboshwe khona ngimbone angi-explainele ukuthi kwenzakaleni ngokuthola kweziko lezindaba lona wesifazane uboshwe esebhaqe kubo eMsinga kanti umndeni uthi ke ufuna agwetshwe kanzima ngoba phela sazi ukuthi bekulapha inkinga akukhohle ukukhuluma menenkinga kodwa ke fana phanishwe umphefumulo engaqala leya ebefanele ongcono ayilahle ayipha abantu bese bengifonele le number ayishile kube usipha abantu ingane ephilathi manje ihambe nengane ngephutha senqena ukuyibuyisa hamba uyozilanda mhlambe kufona abantu bethi nayo intombazana isiphi ingane kanje bese ngiyilanda iphila lento yokuthi athi angiyilanda azashiya inamba ayona ngibulele emphefumulweni kona ngazi nothi ngicabangeni amaphoyisa kwaZulu-Natal asiqinisekisile lesi sigameko kanti ke lona wesifazane kulindeleke avele enkantolo eMantshi yaseMlazi kusasa endabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini Zibakhalele zikadalawane ababanjwe nomthunzi wezinkukhu osuvuniwe notshaliwe eplazini lensango elingekho emthethweni endaweni yaseSpringfield babanangwe enhlane likaMthaniya namuhla ke ekseni imeya kamasipala waSolundi Wilson Ntshangase ubonge ukusebenza ngokungakhathali kwezinhlaka ezahlukahlukene zezokuphepha nezilwa nobugebengu ekunqandeni ke lesidleke sezidakamizwa njengomasipala waSolundi sifisa ukuhalalisela ithimba lethu leli silibiza ngokuthi i-Crime Prevention Unit elilwa nobugebengu omhlobonhlobo ngaphansi kwamasipala waSolundi elisebenzisana kahle nenhlaka zamaphoyisa neminyango ehlukahlukeneyo kufaka phakathi umnyango wezasekhaya lolu phiko lolu olubhekelele nabantu laba abalapha eSouth Africa ngokungekho emthethweni namhlanje ke lolu phiko lolu nalezi inhlaka esengiyibalile basebenze ngokukhulu ubuchule kuba bavundulule isidleke lapho khona abantu abayisikhombisa abangabaseswazini asebenendawo nje yabo lapha kwelinye lamaplaza eBabanango lapho khona betshale khona umthunzi weinkungu insango ubuningi bayo ke ngeke ngikwazi ngoba bingakakalwa kodwa nje amaphoyisa asebenze umkhulu umsebenzi ukuthi abambe labo bafowethu ngoba siyaqonda ukuthi izidakamizwa zidlala enkulu indima ekudicileleni impilo yezakhamuzi zase-South Africa ikakhulukazi intsha yethu okuyizingane zethu esibheke ukuba zibe yikusasa lalelizwe ngakho-ke siyaqinisekisa njengomasipala waSolundi ukuthi sizohlala njalo silwa nabo bonke ubugebengu obungahle bube khona endaweni yethu selekelelana kakhulukazi namaphoyisa nazo zonke-ke iy'nhlaka ey'bhekelele ukuthula noma ey'bhekelele ukugcinakala umthetho lapha ezweni.
Umphakathi waseMlaba Village eHammarsdale KwaZulu-Natal ubhikishe ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa sakhona eHammarsdale ufuna ke kuxoshwe umphathi waso umsola ngokusebenzisana nezigebengu. Kwenzeka lokhu nje kuboshwe ingxenye yamalungu omphakathi abebhikisha ngaphandle kwalesiteshi samaphoyisa eHammarsdale izolo ekhala ngaye lo mphathi. Bewucula kanje umphakathi waseMlaba Village eHammarsdale okhala ngokungaphephi kwawo. Nathi nje basila hayi ngoba nakusibhorekile siziswa ukusaba bayafa abantu eshiya bayaresha abantu eshiya nike izinto ezenzakala namhlanje sizolala kanjani sibesazi ukuthi noma kungathatha lesamba ngezala ningamuntu sizogadoma kwayi namhlanje sizovula omunye belimalile usedlulele sicela njengamanje Gajengo nisi-emailele or niyafona manje from iprovince sicela amaphoyisa azogada imini nobusuku lapha eMlaba Village since kukhona lesibe sibhekene naso siyaqala lokho sicela kudlule sicela ukugadwa imini nobusuku amavena ehla yenyuka ngoba sikhuluma ngento eziphathekayo sikhuluma ngedumbu. Omele umphakathi uthi bakholwa ukuthi indawo edayisa utshwala engekho emthethweni zimbangela yokwanda kobugebengu kule ndawo. Lapha kunama joint a illegal. Umphathi station ngokwesifana ngabe lawo joint yawavala. Amanye elinye lawo liranwa umphathi noma umuntu oyiphoyisa qobo. Kodwa umphathi station akawavala. Lapha abantu bahamba kusuke ebusuku ntambama kuze kusemnyango. Ngoba ama joint akhona awavala. Kodwa umphathi station uthuli nje uyabukela. Umkhize uthi abasamdingi umphathi station waseHammarsdale. Cha estation cha sesiyambonga abale station. Indlela afika operator ngayo asithandanga. La bebekhona abaphathi station ngaphambili beko baba uMnyando baba uZulu bebebambisene kakhulu neforum. Kangokuthi abanye bebegcine behamba naye forum ngenyawo epatrol. Yena uhamba ngemoto uhamba yedwa akaze nje ahlangane neforum ngaphakathi. Abila abantu asebeshone bedutshulwa emva kokuhlakazwa kweforum ngokusho kwabo lo mphakathi kanti kumbhekisho uwayizo lebusuku kuvela imbiko ethi nabantu ababoshiwe besolwa ngokucekela phansi impahla emva kokushisa umgwaqo eduze naye police station baphinde basusa nebhodi elinombhalo waye le police station. Bokhosibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseHammarsdale eThekwini. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Ibhekwe ngabovu eyokuchibiyela eFilidi. Isihluku esifazane bulala izingane zakhe kanti kubanjwe inqwaba yensangu ebabanango. Umphakathi waseSweetwaters eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya umashele emahhovisi kamasipala waseMsunduzi ukhala ngokucinyelwa ugesi amahora amade. Laba ke bathi sebefana nabantu abangenawo ugesi ngoba umasipala ucishe ekseni nantambama kuze kuhlwe. Umphakathi waseSweetwaters uthi awusawazi ugesi njengoba ucinyelwe isikhathi eside ngumasipala oMsunduzi. Laba basuka nje ngesikhathi bemasha ngaphandle kwamahhovisi alomasipala. Umphakathi waseSweetwaters sikhathazekile usuku namhlanje sihlele imash esizoyibhekisela emkhandlwini waseMsunduzi ngenkinga esibhekene nazo zagesi namanzi nemigaqo yama access road. Kodwa kakhulukazi into esiaffecte kakhulu ngaphezulu kokunye njengamanje inendaba kagesi uhamba ngo6 intambama ubuye ngo9 uphinde uhambe uzobuye ngo3 ekseni uphinde uhambe futhi ngo3 ekseni ubuye ngo6 bese uthi ngo6 bese uyahamba futhi ngo3 wantambama uzobuye ngayo isikhathi sokuthela. Bathi ukuhamba kwagesi
kwandisa ubugebengu. Yasihlukumeza kakhulu ugesi ukuhamba kwawo uhamba 9 hours a day. So kuyisikhathi eside kakhulu sinenkinga ke yobugebengu obukhula ngamandla siphinde sibe nenkinga yamaphara athatha ama-cable abantu ngesikhathi ugesi ungasekho sibe nogogo abadla ama-treatment ahlala emafrijini. So ngaleyo ndlela uyasilimaza kakhulu ugesi kusha amafriji kusha ama-TV kusha ama-microwave ama-appliances abantu ayalimala kakhulu. So kusithatha ke kusibeke la ekuthaneni siwumphakathi ake simashe sizwe ukuthi le nkinga esibhekene nayo izolungiswa nini. Kanti bayayiphika eyokuxhuma ugesi ngendlela engemthetho. Empeleni eSweetwaters indawo engaphansi kwamakhosi sinompumuza sinenathi sinoncamalana. Zonke lezo indawo azinayo imkhukhu. Umuntu oxhume ngomthetho uxhume esigubhini avela afakelwa sona umasipala. So asikwazi ukuthi kunabantu abaxhuma ugesi ngemthetho kube kungekho mkhukhu. So okwamanje nje abantu abaxhume endlini zabo ekuyigubhu abayinikezwa umasipala. Umasipala umsunduzi wamkele uhlu lezikhalazo wathembisa ukuphendula ngemumva kwezinsuku eziyishumi. We as a municipality Msunduzi, we've obviously received the memo. Through a process, we will actually respond in terms of the 14-day period, but also cascading these complaints to the relevant sections in terms of the relevant deputy municipal mayors within the municipality. Ezindabeni zone-KZN TV ngu-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi umthethosisekelo wakuleli uyamgunyaza umongameli wakuleli uCyril Ramaphosa ukuba aqoke noma ubani ofanelekile ngaleso sikhathi esikhundleni. UShamase uthi umongameli akalenzanga iphutha ngokuqoka uGwedemantashe kwesokuba ke yibamba likaNgqongqoshe wamaphoyisa okwesikhashana njengoba kusalindwe uSolwazi uFeroz Kachela aqedele ihlandla lakhe enyuvesi ezomthetho eVets. Umengameli Cyril Ramaphosa uqoke uNgqongqoshe wezokubumbiwa phansi uGwedemantashe ukuba abe ibamba likaNgqongqoshe wamaphoyisa kuleli kulandela ukuthi ke uNgqongqoshe uSenzo Mchunweni kuyikhefe specially ngemuva kwesitsolo sikaKhomishana wamaphoyisa uNhlanhla Mkhwanazi ezimnyamanisa nobugebengu. UShamase ongumhlaziyi ozimele uthi ke kulilungelo lomongameli ukuba kaqoke nanoma ubani abona efanelekile ngaleso sikhathi. Lokho ke ugunyaza umthethosisekelo wakuleli. Kuyilungelo likamongameli ukuthi angafaka noma ubani esikhundleni ngoba unikeziwe iconstitution amandla. Kodwa phela kusho ukuthi lawo mandla fanele abuseke. Asikambonike abuse lawo mandla usasebenzisa ilungelo lakhe njengomongameli. Uvunyelwa iconstitution. Useqoke uminister uGwedemantashe evele eungqongqoshe komunye umnyango. Vele kuvamisekile kuhulumeni ukuthi kwenzeke into enjengalezo ngoba sibonile nangaphambilini ngonke ama legislatures ne parliamentary sitting nokusebenza kahulumeni nje nationally ukuthi ma ungqongqoshe othile engekho akathathwa udeputy wakhe thatha omunye ungqongqoshe act kuleyo ndawo okushiya imibuzo eminingi ukuthi kanti yini umsebenzi kaDeputy Minister. Ingakho namaqembu athile eParliament ekhala ethi deputy minister ayiphele indaba yabo ngoba abanamsebenzi walutho. It's a waste of state resources nama packs nje angenasidingo ngoba aba-acting isho uku-act. UShamase ugcizelela nokuthi ke ukumisa kasekela womkhuzo wamaphoyisa kuzolonke bekulindelekile ize noma abantu abaningi bengagculisekile njengoba abanye babo bebefuna ke axoshwe kulesi sikhundla. Lokhu kumiswa kababa uSibiya kufanelekile noma abantu abaningi enkundleni zokuxhumana bekhala ukuthi umiselweni unikezelweni leave of absence engabunikezwe suspension bese kuprepare ama charges ngoba uye kahle osecaleni la ngoba waqhamuka nencwadi wayisayinisa uminister ehlakaza uphiko elaliphenya ngokusocwa kosopolitiki engamazisanga uNational Commission okuyiboss yakhe okusitshengisa ngokusobala ukuthi kunempi vele khona lapha phezulu nombango ekhona ngoba usibona uDeputy National Commission communicate no minister ngqo ngoba vele uqashwe uye kodwa bakwenza lokho behind the head behind the back of uNational Commission uMasemula ngoba vele uMasemula aqokwa uminister uqokwa upresident. Ukumiswa kwaNgqongqoshe wamaphoyisa akusho ukuthi ke useyilahlile zonke imisebenzi yakhe njobe sazoqhubeka abe yilungu leParliamente njengoba ngaphambilini ngaphambi baqokwa abongqongqoshe ubevele lilunga leParliamente futhi ke elilunga lemqoka lenhlangano kaKhongolose.
Lesikezi indaba ze1KZN TV nginguSamukeliso Nqulunga ngiseRegis Spain. Inhlangano elwela amalungelo abantu besifazane nezingane iWomen of Umzumbe ithi izogcwala inkantolo yemantshi yaseScottburg ngosuku lokuqulwa kwecala lokubulawa kaNozipho Mpele. Amalunga lenhlangano athi asekhathele ukuhlehliswa kwaleli cala njengoba selizoqulwa ngomhla ziyikhombisa kuNcwaba kwaziseke selisusiwe enkantolo yemantshi yaseMzumbe. Selihlehliselwe inyanga yabantu besifazane icala likaSiyanda Zakwe osolwa ngokubulala unina wengane yakhe eMzumbe. Inhlangano iWomen of Umzumbe ithi izogcwala amatekisi iyofunela umufi ubulungiswa. Namhlanje basilana nje besinethemba ukuthi mhlambe khona into ezokwenzeka but ke siyathola ukuthi icala liyahlehla selizomuva manje lambe leScottburg ngomhla ka7 ngoAugust. Kusiphatha kabi ngoba sibone ngathi kunama delays enzakalayo but ke ayikho into esoyenza solandela nje umthetho. Futhi siyathembisa ukuthi asizuphela amandla somuva nalo masele eScottburg nathi siyaqhubeka siya khona eScottburg. Amatekisi sizowathola ngoba kuno association la owazwa ngomthwalo me-association okuyinhlangano yamatekisi esilekelelayo kakhulu kuma cases afana lawo mangabe sikhala kubona bayakwazi ukuthi basinikeze imoto sikwazi ukubathutha abantu ngendlela sisuke sifuna ngayo. So ngiyathembisa ukuthi nje basizomuva lana nje abantu abangakhathazeki so ithola imoto abantu bamuva bambe bayeScottburg. Usithole uthi abasazi ukuthi akagwetshangani umsolwa ngoba icala uselivumile. Asazi ukuthi ngempela yini leyenza ukuthi ema case kube nama delays kangaka especially umuntu unobufakazi futhi naye ezivumela icala ukuthi uyalazi. So kwekusikhathazeke kuba ukuthola ukuthi elivuma engalivumi kodwa ukuthola ukuthi kuya delay. Siyakhathazeka kakhulu mangabe sibona icala lokwelihlala lihlehla ngoba lento iyawuthuna umndeni kanti mangabe kuthi umuntu uyagwetshwa noma engekaza abuye umufi kodwa umndeni uyathobeka mangabe umsolwa esevele wagwetshwa. Kanti uyise kamufi uthi ukuhlehliswa njalo kwecala kuvusa amanxeba bengakupholi. Ngithanda ukulimala kakhulu kunezilonda ezivukayo guys njalo mabekuthi kuzothiwa kuzwe ecaleni uvuka liyanto. Ngangcono ukuthi mhlambe ukuthi icala lithatha isinqumo nje kuyaphela. Kodwa ke I hope ukuthi njengoba icala kuthiwa lizo eScottburg siliya kubantu abazi ukuthi fa benzeni ngalo. Vele la bengithi siphume isinqumo la kule nkantolo. Isinqumo fa siphume lapha ku National Court. Njengoba lecala kulindeleke liqulwe enyangeni yabantu besifazane, Usithole uthi alume udlame olubhekiswe kubantu besifazane ngoba lushiya inqwaba yezintandane. Siyinhlangano ke yeWomen of Umzumbe evikela abantu besifazane. Namanje siyayithoba sisanxenxa sisamemezela ukuthi cha kubantu besilisa umoya phansi. Lenyanga esiphuma kuyona isiphathe kabi kakhulu uma sibona indlela abantu besifazane ababulawe ngayo la emthwalumo. Sinama case nje appending awu3 masibala lona leli futhi elikhwana namhlanje. Siyawukhuza lo mhlolo ukuthi cha bakithi ikhali phansi mengabe ubona ukuthi upartner wakhe anisazwani naye. Mhlambe ngcono ukuthi nihlukane kunokuthi yenize nibekane isandla end up nibulalana ngoba lokhu kusandisela nezintandane as we speak lo mntwana owabulawa ushiya ingane nalomuntu ombulele. So lento uyabonakalisa ukuthi ishiya izintandane nasidingo abantu ake bahlisa imoya babeke imoya phansi bayeke ukubulala abantu besifazane ngalendlela babulala ngayo. Dando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1KZN TV ngibika ngisemzumbe. Kuleli qophela ke siphinde futhi sihlabena nali ikhefu sihlangabezene nengozi ezomnotho kanjalo nesimo sezulu masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele mekuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Ibhekwe ngabovu eyokuchibiyela eFilidi. Isihluku esifazane bulala izingane zakhe kanti kubanjwe inqwaba yensangu ebabanango. Ase singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li 17 rand 92 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u24 rand uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20 rand 83 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu $3,342 16 cents ounce kuthi welo ngahluziwe ube u$68.71 umphongolo. Ake sikubhekele nje kafishane ngosini yezemidlalo. Umeya kamasipala wasemfuluzi uXolani Bhengu uthi isibalo esiphezulu sezinkundla zezemidlalo ezakhiwa kulo masipala sifakazela ukuthi ke babeka intsha phambili ngoba ke bakholwa ukuthi ezemidlalo zineqhaza elikhulu ekuthuthukiseni abantu abasha. Umeya uBhengu usho kanje ngesikhathi kuvulwa inkundla yezemidlalo esibululwane kwad 4 emalaleni aphezulu.
Imeya kamasipala waseMfolozi uXolani Bhengu ugqugquzela abantu abasha ukuba ke beveza amakhono abo ukuze athuthukiswe ukuthi kwakhe ngomningi wezikhundla zezemidlalo kulo masipala kufakazela lokho ukuthi ke babeka intsha phambili ngoba bakholwa ukuthi ezemidlalo ziyingxenye edlala indima enkulu ekuthuthukiseni abantu abasha. Uma sithi ke soMfolozi siyaqinisekisa ukuthi zonke inhlaka zikamasipala zingxenye kamasipala. Asikusho nje sigcine ngomlomo kodwa ngezenzo kufanele sikwenze. Ingakho kwabahamba ngezithuthi sikhanda imigwaqo kwabadayisa emarenke siyalungisa abafuna amahholo siyakwenza. Iyouth sithi iyouth kumele ukuthi iveze amathalente ayo kodwa ukuthi ukuze ikwazi ukuthi iveze kufanele ukuthi sinike inkundla yezemidlalo. Le nkundla yezemidlalo isibululwane sport field eyakhelwe umphakathi kuke kwaba ke nezihibe ngesikhathi yakhiwa nokwaze kwashintsha ke usonkontileka wabeke yakha. Ubhengu ukuthi bazocela ke eminyangweni wezemidlalo amaciko namasiko ukuze ithuthukiswe. Thina ezomasipala sibekela o15 million and then bese sicela futhi ukuthi ke ngoba phela unesibopho umnyango wezemidlalo nawo ukuthi kube khona okufakayo ukuze sikwazi ukuthi inkundla sikhande zephambili. Kodwa lesikuyo njengamanje sikhande thina njengomasipala ngoba iseyisiqalo sesiyobuyela ke siye eminyangweni sithi nakho ngangamandla ethu esesikwenzile. Sesicela ukuthi usilekelele ke eminyango sikukhulise kube kukhulu njengenkundla le yaseDondoda. Isifiso sethu ukuthi le nkundla le igcine inkundla enkulu. Abaholi bomphakathi bathembise ukuthi le nkundla yezemidlalo izodlala indima enkulu ukuqoqa intsha iphinde ivule namathuba kwezemidlalo. Ngibonga kakhulu ngimbongele nesizwe sonke kunye nabantu abasha kulokho kwenzekile. Nami ngiyakubonga kakhulu ukuthi intsha yonke endaweni izoqoqeka futhi kuzobavulela amathuba ukuthi bathuthuke nalabo bese belahle ithemba. Ngiyakholwa ukuthi hayi nabo futhi sebezosondela bavukelwe ithemba ngoba sekukhona into abayenzayo. Intsha eningi kuma drugs, intsha eningi ihamba emgwaqeni ayazi ukuthi nezoyenza. Ingakho umuntu athi ehlala phansi wabuka ukuthi umuntu akabe busy ngezinto zemidlalo. Njengoba sikhona lesi stadium esesakhiwe umuntu uyafisa ukuthi intsha isiphathe kahle ngoba kunama toilet lapha. Ingikhuthaza intsha ukuthi abangaqhekezi ngaphakathi. Inkundla ibiyiwe izobe inokhiya yakhiwa iba ivulwa ngesikhathi. Ngikhuthaza abantu abasha ukuthi lento ngobinge yabo asidinga ukuthi sithole sekunezinto ezilahlekile. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumya mundlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeza noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.